Ushokanda bangazahlome sishwa mandlethu aphansi kwetshana balele bandunduma hayi babulala inkosi yohlanga kanda bangazahlome sishwa mandlethu aphansi kwetshana babazubamba hayi babulala inkosi yohlanga. Nina bakaMamonga oSuthu, nina besilo sakithi oSuthu, usomkhanda wakithi emkhontweni, okhanda bezindlu nabezindlwana, abezindlu bayikheca umlomo, umagalela gase njengenkosi yamantshali, ngoba igase luyibhebhu kwandunu, umpondo zamile njene engabe enkomeni zesabani, isifuba singungu sigungubele, nyakana sabhobokayo, uyakuzizwa izindaba, isilo sakithi oSuthu leso, yisilo uDinizulu kaCetshwayo, yihubo lelo nina besilo engiqale ngalo, yihubo lempi yasetshaneni. Uma kukhulunywa ngetshana-ke nina besilo, kukhulunywa ngentaba, intaba engasentshonalanga yomfula womkhuze, impi yasetshaneni, impi eyalwa ngo-1884 nina beqhawe mhla ka5 kuNhlangulana, mhla ka5 kuJuni. Kuthiwa ke lena impi ke eyalwa ngomyalelo wesilo uCetshwayo, nina beqhawe sashiya siyaleleke iwundlu laso ukuba ke lize ke libuyise izinduku enkosini uyiBhebhu eyayimise kabi uSuthu ngesikhathi ke sokubusa kwaso isilo sakithi Ondini. Kuthiwa lokho ke sakusho ngenkathi sesidunguzela isilo sakithi Ondini, umalumade esesifakele ushevu sesidunguzela, kuthiwa sasho ke lawo magama, sathi ke ewundlwini laso kumntwana uDinizulu uze ke uyibuyise induku, uze ke umphindiselele kuyiBhebhu nina besilo. Yalwa ke impi yasetshaneni nina beqhawe, ihubo layo ke lelo elithi ke usho okandaba angaze ahlome, balele bayindunduma ibabulala inkosi yohlanga, nina beqhawe babhoboza ubombo, lisho kanjalo, zisho kanjalo inhlamvu zalo nina bezulu eliphezulu. Yalwa ke impi ke yasetshaneni ngoJuni mhla ka5, lawudla ke umhlanganiso ke uSuthu kwaku-1884, isilo sona sasikhothame ngoNhlolanja ngoFebruary ka1884, okusho nje kwakuyinyangana nje kwakuneyinyangana nje ezimbalwa isilo sakithi Ondini sikhotheme nina beqhawe. uNhlangulana uneyindaba uma usuxoxa ke umlando wesilo sakithi oSuthu, uneyindaba uNhlangulana ke uzokhumbule ukuthi ngawo futhi uNhlangulana ngo1888 isilo sakithi oSuthu sashaya amangisi kwaCeza nina beqhawe. Sikhona futhi inhlamvu ke zeyibongo ezithinta ke yona leyo mpi yakwaCeza ezibongweni zesilo sakithi oSuthu. Lwawudla ke umhlanganiso ke uSuthu ngaphansi kwesilo uDinizulu, amangisi ke ayelwa ke noZulu kuleyo mpi yakwaCeza. Amangisi ayilekelelwa amambuka sawashaya ke isilo sakithi oSuthu elekelelwa amambuka ke kunjalo. Ngawo futhi uNhlangulana isilo sakithi oSuthu salwa ke impi ke yakwaNdunu, silwa ke nomntwana ke uyiBhebhu nenkosi uyiBhebhu. Ingane nihlezi ningikhuza nina besilo lithi kufuneka ngithi inkosi uyiBhebhu, ngingasho ukuthi umntwana uyiBhebhu. Ngiyasho ke namhlanje kwaNdunu ke kwakulwa ke inkosi uyiBhebhu kanye ke noSuthu nina beqhawe. uSuthu ke lwawudla ke umhlanganiso, kwakunhlangulana futhi 1888 nina beqhawe. Kwakuyimpi yomndeni leyo, nasetshaneni kwakuyimpi yomndeni, civil war nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu. uSuthu ke lwawudla ke umhlanganiso kwaNdunu nina beqhawe. Okwalandela lapho kwaba ke kuboshwa kwesilo sakithi oSuthu, isilo uDinizulu ngawo 1888 siboshwa ke kanye noyise, abantwana ke oNdabuko kanye nomntwana ke uShingana badingiselwa iSt Helena baze babuyiswa ngo1897. uNhlangulana uneyindaba nina beqhawe uma usukhuluma ke ngesilo sakithi oSuthu, ngoba nango1906 ngoNhlangulana futhi isilo sakithi ke oSuthu ke sagcina ke siboshiwe nina beqhawe mayilana ke nayo ke impi yamakhanda. Yona ke yayiqale ngoNhlolanja impi yamakhanda, uNhlolanja ke ka1906 yaze yaphela ngawo ke uNhlangulana. Ingakho ngithi uNhlangulana uJuni uneyindaba wena wezulu eliphezulu uma usuthinta ke umlando ke wesilo sakithi oSuthu. Sagcina ke siboshiwe futhi isilo ke ngemva kwempi ke yamakhanda, sethweswa ke amacala, kwathiwa
wasivukela umbuso nina beqhawe. Nawo-ke amaqhawe-ke empi yamakhanda, amaqhawe singabala-ke inkosi yakithi eMachubeni, inkosi uSigananda yaboshwa nayo yagcina ikhothamele eNkandla. Inkosi yakithi eMaqungebeni, inkosi uMehlokazi Zulu nina beqhawe ayiboshwanga-ke yona, yasala emome, okuseyingxenye-ke yempi-ke yamakhanda nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. Inkosi-ke abantu ababoshwa uMangathi, naye-ke iqhawe-ke lempi-ke yamakhanda. uMangathi wakwaNtuli kanye noChakijana baboshwa bagcina bededeliwe-ke kodwa nokho-ke bona. Inkosi yakithi eMthandeni, inkosi uMeseni, umama ubhince kanjani, ubhince waTebhisa, yaboshwa nayo nina beSilo, yagcina futhi idingiselwe lena eXhobo, okuyilapho-ke yagcina-ke ikhothamele khona. Inkosi-ke yakithi-ke kwaNodunga, umntwana-ke uNdlovu kaThimuni waboshwa-ke nayo, yaboshwa-ke inkosi yakithi kwaNodunga, iboshelwa-ke yona-ke impi-ke yamakhanda nina beqhawe. Ake ngime-ke lapho, isiluleke kakhulu ividiyo nina beqhawe, bengisanixoxela nje ngayo-ke ngaso-ke isilo sakithi oSuthu. Ziningi-ke iy'bongo, zikhona-ke iy'bongo ey'thinta-ke yona-ke impi yaseTshaneni, uma kuthiwa umkhangula jozi phansi kwetshana, ulikhangule ngofalaza, ufalaza wathukuthela, kaze le mbokodo ebomvu lona uyolikhangula nini. Ziyaqhubeka zithi gijimani ngazo zonke izindlela niyobikela abakwaSidladla Nantini, nithi amanzi omkhuze bengabe besawaphuza, ngoba udini izulu indaba uyenzile, ugwaze impi yema njengegama likadadewabo uSimiso. Baphile abezulu eliphezulu. So lokho nje siqhubeke njalo nina beSilo nje sinixoxela-ke, sinilandisa-ke ngomlando wezimpi kanye-ke nangomlando wey'bongo, umlando wamaqhawe kanjalo kanjalo. Baphile abezulu eliphezulu, baphile abakaMbombosho Omnyama, uMgabadeli owagabadela inkundla kwaBulawayo, iMashikizela lasha impi yakhe, uvevane lukaPhungane noMageba, uvevane luMabala Ibhadu, ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala njengophunga waseBulawini, lunjengovuma kubangoma. Inkomo yabe yayodwa kaSoshangane, ezinye zofa umdlebe. Imbuzi kaDambuza abayibambe ngendlebe yabekezela, kanye njengekaMdlaka ngaseNtshobozeni, nayibambe ngendlebe yadabula yaqeda amadoda. Isilo sakithi eMgungu, uNdlovu leso, isiludingane. Niphile nina beSilo.